tokuqala bafu engizise la ukuthi angilali ebusuku angazi umzimba wonke bafu isisu ikhanda bafu yonke indawo ngihlala angilali bafu awuvuka ukhuluma wethu buka namanje bafu uyasizakala ukhulume wedwa yini khona umfayela umuzi awunesizungu kuphela nginesizungu kanjani nginawo noma ingane nje mhlambe bamfaka omantindana izwa kuyazazi nazona lezi zinto lezi uyazazi kwayizo uyahleka bafu uzoshota iboy izwa bafu yamjabulisa angilali ebusuku bafu angilali ngiwa into engapheli yabo ngiyabona isichitho lesi akasagezi angigezi utshelwa yimini angigezi yami phambili ebizayo yabo nje umbona nje akasawazi amanzi utshelwa bejwayele ukushibilika lapha kobafu bami lapha yani manje usho wena kuphela ngebafu esula ngamathawula amhlophe manje usegeza asuke ngetrunk kodwa engikushoyo mina lento oyifakile mama wabantu gogo wabantu sisi wabantu uzoyikhipha ngitshela mina njengoba uhamba usangana yonke uhambe usuhambe enyangeni uhamba usakaza imali awungitshene uthi uJunior le uzodlana Junior uthatha imali kaJunior le Junior uthini bafu wena uyasangana lekhanda lakho ushinganeni bafu uyahlanya lekhanda lakho ngamani kulungile ngihlanyeke hamba ohlenya khona enyangeni nomsakazi sumqambe negama yena uJunior yebo uJunior kaSandile yebo hayibo imhlola ngibingelele mbukelo Vimani film lo kukhuluma Vimani walile kwamhlabela ngana uswani madoda le phansi manguziswa yakhuba nombe egcikeni kodwa kuyasikho lapho ngibingelele mama Mazethi ngiyasemba ukuthi right yebo right yeah bafu ngibingelele mfowethu Sandile angazi noma right yini kodwa ngendlela ongibize ngayo isigubhukane kubuye ngasengazi ukuthi akukho right hayi bafu ngikho right ngikho nje right bafu angekho right lo mama ngazi mina kwenzakalani ngaye silokho nje ngahlangana naye nje ngisala ngisho ebusuku manje lezo ngazi khona izinto ezingihambayo ngizigiza akubona umasketo khona nje izinto ezingihambayo nje sizingazama selokhu uhlangane naye noma mhlambe ngalesikhathi seniqala ukuthi ngaze niyahlukana still noma senayo uzwa ngathi khona izinto ezihambayo selokhu bafu ubuza kahle selokhu nje wathi nje ngathi mina hayi asihlukane bafu yabo since lapho nje angazi khona uma yini la yenzela ngazi ngempela yabo ngisala ngisho ebusuku nje mina manje lezi zinto ezingihambayo nje angazi ngenzela mhlawumbe ngayo ucabanga mhlawumbe kukhona akenze yona konke angenze yona ukhuluma baba khuluma ngijwayela kabi yini mina engamenza yona angazi ngamenza mina angazi hayi bomanga usewazi manje mina usangithini mina silokhu ngahlukana nawe ngakutshela mina ukuthi angisafuni anginasikhathi sakho angithi mina nawe sihlukene manje ngiyini ke mina ngizokuphonsela yona wena ngazi ngani mhlawumbe unomona phela into zakho ezikhambayo into zami ngihlangana nabi into zami ziphi ngithathaphi izinto mina ngithathaphi izinto ngiyelana kabi ke manje usungitshela ukuthi sekunezinto engiyifake kuwena zikhona mhlawumbe ngishaya ngeichitho nani nani ngengazi phela ngizoze ngishaya ngesichitho ngoba unani unomona nje Mwana wani unomona ngiqhubekile nempilo yami mina qhubeka phela nempilo yakho manje ngihlangana naphi nawe musukubaleka kakhulu angihlangani nawe awuhlangani nami kanjani manje bafu ucabanga ngicabanga mhlambe khona mhlambe ukuloyini bafu ngishaya ngesichitho lo sisi bafu isichitho nje ayikho enye into okay mina ngiyacabanga ukuthi yabo ngoba ethi mshaye ngesichitho nje ingoma mhlawumbe uyamlayo uyamthaka angisho kabi bafu usho kahle bafu uyona into ayenzile hayi ngijwayela kabi nobabili cha hayi ukuthi ujwayela kabi yona into oyenzile vede leyo into oyenzile vede leyo kuhamba kanjani ngobudlelwane bakho noBenson lo onayo umusa ungazongibuza lonto ngeke bafu usuke umusa kuthiwa ufuna ukubona umusa uke uBenson wakhe ngibonile epostile la beshuthile belele embedeni angisahlangani bafu mina into engizele la bafu ukuthi ngifuna ngitshene kahle ukuthi isichitho sani sangifakile because ngiyile kumuntu wezulu mina yabo angitshenisa hayi khona umuntu osifazane kanje yabo manje ngisola ukuthi uyena mina awucabanga ukuthi uma wengane yakho hayi bafungeka yenza noma wengane si-rice gabi naye kade ngihleli naye kangakanani kade ngihleli naye izolo mina anginankinga nawe ayikho leyo empilweni yakho ayikho leyo usangifonelelani ngifonelelani mawuphumile ngisuke ngifuna ukubuza phela ukuthi uthini ngengane hawu uphumile yezwa-ke bafu uphumile kumina still usafona yini-ke phela angithi unengane unengane nathi ingane mina ingane zami sorry bandla ngazi noma umusa shuthi umusa lokumisisile angihlangani nje awucanga ukuthi umusa ukumisisile phuma nje kumina wena nje uzungisize nje uhambe
uphindele kunomuntu wakho wezulu umtshele ukuthi mhlambe ngicela usondele ngapha mama hayi yapha umtshele nje ukuthi ayikhiphe lento ayifake kumina ngoba ngeke phela uyami usandile usikhona into omfake yona ngiyampepheza Uyasanganela ngisangana kanjani uyagula ngigula kanjani ngoba ngitshela iqiniso yakho uyagula nayo ngigula kanjani ngitshela iqiniso ngoba phela angilali mina ebusuku angilali yabo manje bafu ungcono bafu ngalezi ikhathi kuthi mase kumele ngilale bafu ayi manje kwenzekalani lento mhlambe ikuluma phesisweni umzimba wonke bafu umzimba wonke uthola ushaya isigini bafu umzimba wonke and uyena lo akekho umuntu first kuthola ngimfake ngomona nje ukuthi ngiqhubekele impilo yami ngibuyele kuma wengane yami manje wena ngazi awuhlanga umfonelelani phomo wena Sandile awunazo ezinye intombi zikhona bafu kodwa ngicabanga ukuthi cause okwamanje ngisho noma wengane silungise yonke zikhona bafu just axoxe nje ukuthi bhe uma wengane ya bafu kodwa uyazi nawe ngeke ngidle inkukhu njalo bafu kodwa nje ngiserious angizelile mina ukuma wengane umuntu engizele kuyena bafu yena lo South Africa Wena umuntu abadoda njani usingekadla inkukhu njalo ahamba ufry beef fry beef kanjani wena ngabe ungikhipha lento ongifake yona enza nama ribs ikhonto ongifake yona so mina ngizela mazethi khuluma iqiniso kuzobuyela kuwena mawukuthi mhlambe ngifune kumfaka lutho angifune futhi abuyele kumina right nomusa wakho right ukotela kahle susumuse yeah hayi usho kahle Nkosi yami manje uyazi lo musa wakhona lo usufa enkingeni uphethe kahle namona awucanga ukuthi uzokulahla ayisengifisa yini waba ukumbona nesho kangaka hayi sengifisa ukumbona nje lo musa khona imtshela uyifakile enkingeni uyifakile enkingeni hey lapha ya awubolile yini pitbull ukhohlakele buku uyahleka serious serious South Africa kuhlekwa noma kufiwe uyazi kuhlekwa noma kufiwe serious bafana sibona isidingo zonto enhleka la because mina ubizile ngizila ngoba ngifuna ukusizakala yena lento yakho ngihlekela la ngifuna ukuhleka mina ngifuna ungikhiphe lento ongifake yona uyacela abantu ukuthi uzobuyela ke kuwena mkhiphi thina sidla kaSpam manje sifaka ama ribs wafry lawo ma ribs akhe nginendaba nawo wadle indle yonke into ukhathele ichicken ngikhathele nje sengisho ukuthi mina into engizele la ngifuna ungikhiphe lento ongifake yona mina ayikho into engifake nehlanyelo ngihlanya kanjani uyagula phethe umsangane semsanganisile bangisanganisa wena futhi khamba kanjani phakathi kwakho noma ingane zakho bafu yonke into right because ngimshiye endlini nje kumanje awucabanga ukuthi kusebenzile ukuze kube uyena okuthandayo hayi bafu khohlwa bafu ngeke ayenze into kanjalo bafu ngeke nangu nasikhohlakala mhlawumbe ufake ingidi yokugcina hayi bafu khuleka bafu ngeke ayenze maze sikhuluma iqiniso uwahleka ngaka yini ngathi uyajabula lento yonke nje lento yamjabulisa buka nje kumanje uzobuyela ke kuwena mkhiphe ke lento mfayo angihlangani naleyo nto awuhlangani nani uyasangana nenyanga yakho uyasangana inhlanya zombili angilali ebusuku mina ngenxa yawo sephela mphalazisa ngizenzile zonke lezo zinto ngezokukhipha ayimini kanjani ngoba phela lento uma uyifakile kumele uyiswe kanjani ngoba phela kusho njalo so lo muntu oyifakile lento uyena umela ikhipha khona bawathi uyifakile fayile nje wamandiya mhlawumbe bamfaka omantindana izwa uyazazi nazona lezi zinto lezi uyazazi kwayizo uyahleka bafu shoti boy izwa bafu yamjabulisa angilali ebusuku bafu ungathini bafu kumuntu othandana noSugar Mama njengamanje ngoba sekwenzeka kanje empilweni yakho bafu ngiyacela nje ukuthi inkosi yami mina ukuthi mhlambe ubefuna imali akahambe bafu ayofuna umsebenzi ayozama itoho cause manje ayikho lento yabo mama banezilwane bana yonke into laba bekho right abekho right labo ngazi ngani ungabuza mina ubuza mina bafu manje akwenzeki mhlawumbe uhle uthole umcabango hayi bafu ngiphumile kuyena bafu into yokuqala bafu engizise la ukuthi angilali ebusuku angazi umzimba wonke bafu isisu ikhanda bafu yonke indawo ngihlala angilali bafu awuvuka ukhuluma wethu ngizokhuluma namanje bafu uyasizakala ukhulume wedwa yini khona umfayela umuzi unesizungu kuphela nginesizungu kanjani nginawo noma ingane nje uma wengane yambhora manje uyavuka khuluma yedwa izo yonke ke nje leyo nto buka bafu yazi maze singisirious kanjani mazethi mama zethi asibe serious yini ndaba uyitsho uzokukhumbula
Phela ngithi mangabe sengikhumbula uyavuka khulu yedwa. Uyazelaphi yonke-ke bafo leyo nto. Yini emenza ukuthi mina Bafo, yazi- ngikhumbule angikucabangi. Bafo uke wazama ukuthi mhlambe uye enkonzweni noma ngoba usubuya khona enyangeni. Hayi bafo bengingakabi ngisahamba inyanga kwamanje bafo. Umngane wakhe ethi unkosikazi wakhe uyambhora embhedeni. Manje ucabanga Umngane yaba umngane wakhe. Ucabanga Izwa nje baba. ebusuku eyinwaya aphakamisa imilenze ayinwaya. Iyamjabulisa bafo. Kahle endodeni. Bafo yazi hayi ngoba ngihleka mfethu ukuthi ibhlungu lento. Bafo kuhlungu lento niyahleka kodwa yabo nje kumina bafo Mhlambe angilali i-affect bafo. kanjani impilo yakho le? Hayi bafo kakhulu bafo umoshakele nje mina. Hey bafo ngiyakhala nje bafo angikho right. Kwasemzimbeni ebusweni ekhanda ngimilwe ezinye izinto nje bafo engayiqondi. Lo ngiyinwaya nginwaya into engapheli yabo. Ngiyabona isichitho lesi mina. Akasagezi. Angigezi utshelwa yimini angigezi. Yame phambili ebizayo. Yabo nje umbona nje akasawazi amanzi. Utshelwa Bejwayele ukushibilika lapha kobhafu bami lapha yani. manje usho wena kuthela nobhafu. Esula ngamathawula amhlophe. Manje usegeza asuke ngetrunk. Manje ngeke umzimba Izwa nje. Ngeke ungalumi kanje ayikho nje lento eshoyo. Wayidlanye nje ibath soap le eyijeli. Noma kade phela ngayigcina kodwa akusho lokho ukuthi sengaze ngilunyeke ngimililonda buke njani ekhanda umzimba wonke yonke umzimba. Ukuthi awusamtholi phela umuntu ozulu. Kade wagcina. Imakade awungitshela yini uyifunayo kumina ngampela ukuthi ungazi ungenza into ebuhlungu kanje. Ingane yakho akasakwazi. Yini angasakwazi ukuyenza? Umbeka lesifubeni amshushuzela. Kade umshushuzela. Phela Awungitshela okay imali awuye kudlala ube serious. Yini uyifunayo kumina? hayi into engifuna kona ngifunani kwena. Upho yini lokhu ungithumelela ngezinto empilweni yami so into engifuna ungenzele yona yini. Vusa uma wengane yakho lo. Umtshela akakuthengela ama-bath soap enze yonke into akuthengela amathawula amhlophe ozothi uma ngabe uqeda ukugeza usuke ngawo. Ngizwa namanje bafuna umuntu akekho serious. Yazi ukuthini Ngi-serious mina ngitshena ngezinto sunlight into ebengayazi. Malungile ngathiwa ngigeza ngayo sunlight ngeke yenze leyo. Siyakuluma, Ngeke cha isichitho lesi. Kodwa engikushoyo mina lento oyifakile. Mama wabantu, gogo wabantu, sisi wabantu uzoyikhipha. Ngitshela mina. Njengoba uhamba usangana yonke uhamba usuhambe enyangeni uhamba usakaza imali awungijanele uthi uJunior le uzodlana Junior uthatha imali kaJunior le Junior uthini bafo? wena uyasangana lekhanda lakho Usho ingane yini bafo? uyahlanya lekhanda lakho uyasangana ngamani kulungile ngihlanyeke. hamba ohlanya khona enyangeni mamsakazi Umqambe negama yena uJune. yebo uJunior kaSandile. yebo Hayibo imhlola. Unazo nje ezinye ingane uSandile. awuhlangani phela nako Wena ufunani kade kumina wena? yini nje engayifuna kuwena yini nje Naku lo ungitshela Junior bani? Okho Junior la. Akho Junior nje la. uhlanya usakaza imali zakho thatha imali uhambe uyisakaza Kulungile. awunako ngisho ukudla endlini uthatha imali uyinikeza inyanga Kulungile ngifuna ukusizakala. Satha wena uthi udla nakho. uyangitshela umngani wakho uyabavakashela lapha endlini athi ungababona Uma wakhe nje uma wakhe uthi uyamprovide. balambe bayimfino Yini nabo Izwa uma wakho isibindi sakhe. uyasebenza. Isibindi sakhe. Yisaphi imali? Isibindi sakhe. Isibindi sakhe nje usukwazi ukuthi ukhulume nabangani bami indaba zami uthathela ukhohle yabo baba ukhohlake. bayangixoxela Ngeke asuke kuxoxele nje. ngeke asuka ngixoxela uyafika ke kumina azongixoxela ethi hayi Usulala naye umngani wami futhi. salokho Usulala nomngani wami futhi. wena ungambona uhlupheka kanjani Kulungile. ngisho ukudla noma wengane yakho Kulungile. asele ngishaya isikufunza ingane Kulungile. hamba kuthatha imali usakaze Kulungile. Mangisizakalile. ziyaphithana la Kulungile mangisizakalile Yabo ikhanda ngizoqhubeka ngihambe inyanga ukuze ngisizakale. seziyarara Akurareke shemi. seziyarara ayirare ngempela Kulungile. Hayi, Isitho sakho. ukugeza Mama khohlakele. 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 Imana silungiseni lento. Hawu, khohlakele umuntu Bafo. Ngicela ukuthi mina uzama ukuthi uye ngasenkonzweni mfethu bakuthandazele. Abafo ngeke ngisizakala nalokho mina ngidinga inyanga bafo strong ezokwazi ukuthi ngisize. Kodwa manje lo muntu Sesuyihambile nje inyanga udlulekile. sho bafo ngihambile. Lo muntu okugcina ngimhambile mengeke yena izolo ngitshela ukuthi ngizosizakala mangiya kulo muntu oyifakile lento yabo ingakho ngize ngambiza ngaze akafike namhlanje yabo afike ahambe
yaze iphindisele emuva kanjani into yakho ngikhathele mina ngisalala ebusuku ngenxa yakho. Babukeli yabona njengamanje into efika kumina ukuthi umuntu wesifazane ngakwenza noma yini. Ungangenza noma uqinisile bafu. Uqinisile. Unomoya ukuthi ngikhubekile nempilo yami. Nginakele ingane zami. Nginezingane zami umuntu wami engimthandayo. Phela. Ngathi usole ngishiphalisho ngifaya emlonyeni. Kulungile ngisho kanjalo kodwa ngijabulile. Yazi ukuthini lo? Uyozwa sizo ukuthi ethisa umoya. Azama ukuthi abuyele kumina athole le yansiphe kade ngimgezisa. Khohlwa yabona lokho ngeke ukubone. Ngoba ulambe ngisho eswini. Ulambe ekuzibone lokho uright wathi uzizala mebuyela kwena. Uswele ngisho impupho okwenza iparish. Kulungile phela makunjalo. Kulungile makunjalo. Usiza yinwayi. Kulungile phela makuright impela. Kethe mfethu ngale yakhambi kahle. Ngithi mina yini ngoba wathi sebuye noma wengane yakhe. Uthi hayi izinto ezenzeka ngale hayi. Manje bazothi ubaloyile kanti awubaloyanga. Bafo yinye mina solution engenayo. Hayi bafo mina ngazi ngamenza njani umuntu osifazana. Ngisamdinga ngifuna ukusizakala bafo. Hayi into ezongisiza kanjani? Ukuthi ubuyise umqondo wakho kahle. Yabo. Yona mama ubuyile. Bese ubuyisa umqondo kanjani? Ubonile. Awubuyise kahle nje. Acabanga. Kanti wena ngisikhona omunye ibhenseni onayo nje manje. Kanti ufunani? Bafile kade ngimbuza kanti wena yini oyifuna? Awudeli. Ufuna ukudla konke ukudla abanye bangadli. Awudeli. Okuyikuphi wena? Awudeli. Phela ngithi ukhona umusa nje. Okuyikuphi ukudla? Usufuna nosandile futhi. Hayibo, ngamenzani? Ngamenzani? Uqonda ukuthini pho umuthi mangabuyisa umqondo ngibuyele kuwena. Mina khohlwa. Uyabhora shemi, uyabhora. Akulungile. Wankulumo ikhuluma iyabhora. Kulungile akunendaba. Mina ngizela ngifuna uzosizakala. Uzosizoba la. Uhambe kulento lo muntu wakho ngifake lento umtshena ekhaya. Angilali ebusuku. Uzosizobani lana? Uzosizoba. Ngize kuwena la. Hayibo, uza kanjani kumina? Maze singeke umsiza. Ngeke ngimsize. Ngobani? Usengithokile uthe ngumama ukhohlakele. Uzomsiza. Angeke nje ngisamsiza. Angeke nje ngisamsiza. Uqonda ukuthi izwe namanje baba uzibona ngaphezulu lo muntu akekho right. Angithi ngumama ukhohlakele mina. Ukhohlakele. Ngcolile. Akahambe kumina. Phela ngiyamxolisela msiza. Ngcolile. Ngicela wena nawe nikwasa wena sisangana. Hawu ngenzeni mina? Yambo ake awukho right. Bekingekho mina nidla amatano. Sangana nobabili. Wena kodwa awukho right. Into engikutshela yona awukho right. Okay, ngifuna ungikhiphe lento ngifake yona. Uze kumina angithi mina ngikho right. Ngifuna ungikhiphe lento ngifake yona. Lalela ayikho into engikufake yona mina. Yini pho mina ngingalala ebusuku. Yenziwa yini leyo? Selokhu ngahamba saxabana nawe. Manje mangabe ungalala ebusuku kufanele ubuze kumina. Ima bafu. Hamba ufuna amaphilisi obuthongo. Bafu. Hamba ufuna amaphilisi obuthongo. Awubreak kancane, awubreak. Into engizama ukisho bafu ukuthi selokhu ngaphuma kuyena lo muntu yabo. Emva kwalokho nje angisalala ebusuku. Angiphuphi ngiyalonyelwa kuningi nje bafu. And uyena lo. Ngeke ngithi bafu ngithi ngihlukane nomuntu. Okay, Sandile mfethu. Kukwena ukuthi le solution ayithatha. Mina mfethu ngathi hambe inkonzweni vashe noma ngabe kuyiphi inkonzo. Bakuthandazele yabona. Ngoba manje yabo umuntu okufakile ngathi akangeni umuntu okufakile. Izwa namanje useyisa namanje. Sithathe lokhu vele niyazana bolile wena kutshele wena sikhohlakala somama wena sikhohlakala ufunani entweni ebolile ufuna ungikhiphe lento ngifake yona phela abantu enhlangela abantu ibuka namanje bafo umiyeke nomama ngiyacabanga ukuthi mfethu uyazenza njani kumele inkonzo nje bakuthandazele mfethu yabona fast noma 3 days water only yabona angizozama yonke into bafuma ngisizakele akukho ngaphezulu kaNkulunkulu bafo ngisile bafo yabo ngoba lento abayifakile vele yala emhlabeni yabona spirits by spirits yabona sekukuwena ukuthi uyakwenza yini bafika ngihluphe ngibona nawe emzimbeni amaqhuqhuva umzimba wonke ungathini umuntu osafuna ushuga mama bafundisa imtshela nje bafuna ukuthi akakhohlwe bafuna babolile labantu badala sibebone konke emhlabeni aqhubeke nempilo ahambe ufuna umsebenzi zama amatoho yabo aphume nje kulabantu because manje ayikho into ezoba right makuthi ayikho inkonzo ongakuyona mina ikhona la engihamba nawe khona hayi bafuna ungisizile bafu okunye bafu yabona nje umuntu omncane ucabanga ukuthi aqhubeke no abo-Benson bafu akulungile hayi akulungile bafu akulungile kona engingakusho nje lokho usayi akukho right bafu babukeli santhanda kakhulu ngiyathemba khona isifunda abanye abasitholayo noma abanye bangazi ukusithola bangasizwa but ke impilo injalo konke okwenzayo kunomvuzo udam is idamkhulu omncane yabona siyabonga kakhulu